udokotela uSipho. Sanibonani-ke emakhaya. Ukhulumayo udokotela uSipho. Ngilapha nje akusikho ukuthanda kwami, uthanda kwenkosi nabakithi abalele. Ngilapha nje. Sanibonani-ke emakhaya. Ukhulumayo udokotela uSipho. Bafowethu kusenjalo asisabi futhi asixolisi. Lapha-ke bafowethu bengifisa kakhulu ukuthi sikhulume ngokuthi nayo imibuzo la ekhona. Imibuzo-ke ithi ngabe kuyini i-astral projection? Ngabe kuyini i-out of body experience? Okusho ukuthi la khona umphefumulo okwazi ukuphuma khona kodwa bese uyakwazi futhi ukuyibona siqu sakho. Sibizwa ngani leso simo noma kusuke kuyini le yenzakalayo kumuntu ngaleso sikhathi? Into ejule kakhulu-ke leyo bafowethu. Engicabanga ukuthi abaningi sebeke bezwa ngakho kodwa kuyinto engakholakali kahle noma engenabo ubufakazi kahle ukuthi iyinto eyenzeka kanjani noma othi uyichazela nje random person iyinto eyenzeka kanjani. Izinto-ke bafethu engifisa sijule kizo lezo kodwa ngobubanzi bazo ngizocela nje ukuthi sileke siqhubeka silalela amavidiyo, ngizolandela ividiyo la khona esizoyilandelisisa kahle. Kuzoba futhi okwesibili kunombuzo-ke la othi yini spirit yini soul? Lezi zinto zombili zihlukaniswa kanjani? Umchazela kanjani umuntu? Ukwehlukanisa kanjani? Kuyini na ispirit? Kuyini umphefumulo? Kuyini umoya? Ngicabanga ukuthi mina ngokwami, ngokubuka kwami nolwazi lami, lezi zinto kuwumoya nomphefumulo, ngoba uyakwazi ukuthi umoya uphume ubuka umphefumulo phinde futhi umzimba uqhubeke nokuba nokuphefumula. Ingakho ngithi ukuphefumula nomoya, ngoba umoya uyakwazi ukusuka ushiye umzimba usakwazi ukuphefumula uphinde ubuyele emzimbeni. Lezo zinto kufanele siyichaze ukuthi zenzeka kanjani, kuyini imbangela yalokho, ngoba uma sibuka ukwakheka komuntu kwakheke ngey'gaba ezine, kusho ukuthi uyinhlabathi aphinde abe amanzi aphinde abe umlilo aphinde abe umoya. Lezo zinto kufanele ukuthi siyihlakaze, sichaze ukuthi zihlangana kanjani nomsamo, zihlangana kanjani nomuntu, zihlangana kanjani nokwakheka komuntu nokuphumelela komuntu. Yini na imbangela yokuthi izinto zingahambi kahle empilweni yomuntu? Ngoba uma sikhuluma ngogesi siyakhuluma ngomqondo, sikhuluma nawukuthi lezi zinto kufanele zibambe ibhalansi. Nizokhumbula ukuthi nokwakheka komhlaba ngokunjalo uma ibalwa lezi zinto zihamba zifike esigabeni sika-5 ngoba babala nomkhathi, umoya, umlilo, amanzi nomhlaba. Lezo zinto nazo kufanele ukuthi umhlaba uzosebenze ngendlela osebenza ngayo, ube nebhalansi, zisebenzisane. Kungabi nokuthi kube nezikhathi zokuthi kube nama-disaster kanjalo. Nizokhumbula-ke nani ukuthi izinto ezifana nalezo ziyenzeka kwamanye amazwe nje, kuthi akwedlule ukudlula okwala e-South Africa. Manizobuka nje ama-disaster enzekalayo across the country, mhlampe nje nginenzela isibonelo eThekwini kanjalo, kuzoba futhi namanye amazwe izinto zama-earthquake kanjalo. Ngiyacabanga ukuthi niyazi ukuthi ngikhuluma ngani, kodwa-ke kusuke kunento eyenza ukuthi kube naleso simo esikhona ngenxa yebhalansi esuke ingasekho kulezi zinto engiy'balayo ey'nhlanu. So kubuyeke kuzoba khona nomunye umbuzo-ke bafowethu lapha okhuluma ngokuthi-ke lezi zinto zibanga kanjani ukuthi impilo yomuntu ingahambi kahle, yini umthelelo eyinawo empilweni yomuntu. Nizokhumbula ukuthi nalapha-ke ey'bonakalisweni uma umuntu elele ebusuku kuney'khathi la khona kunamaphupho awukuthi nje uyayiphuphela izinto ewukuthi izinto ey'sekhanda lakho ubuyicabanga noma obuyifisa ekhanda lakho uy'bone sezenzeka. Kuphinde kube nezinye-ke iy'bonakaliso la khona umuntu aphumayo siqu noma aphumayo ngokomoya, kube nezinto azenzayo noma iy'ndawo ay'vakashelayo kanjalo, kuya ngokuthi iziphi iy'ndawo ay'hambile empilweni yakhe noma ekukhuleni kwakhe. Kwesinye isikhathi kube ney'bonakaliso la khona umphefumulo uphuma khona uy'hambele noma utravele uye ey'ndaweni ezintsha ongazazi.
lokho futhi nakho kufanele ukuthi sibe nokuchaza bafowethu. Number 4 la emaphushweni kunamaphupho bafowethu othi umuntu waphuphe bese emva kwesikhashana kube nezinto ezinhle ezivelayo noma eziqhamukayo empilweni yakho eziqhamuka njengemiyalezo noma eziqhamuka njengento ezokubonisa ikusasa lakho ukuthi limi kanjani. Zonke ke lezo zinto bafethu ngifisa kakhulu ukuthi singene sijule kizo ngoba ngike ngahlangabezana negaba la khona nginama client noma abantu abafika kimi bethi mkhulu ngicela ungichazela lapha kunesimo samaphupho engisibonayo la khona kuchitheka kakhulu igazi lichithwa yimi noma liyachitheka kodwa kuyisimo lapho engisuke ngikhona nami uthola ukuthi yimi umuntu ophethe isikhali noma isikhali esiphethwe umunye umuntu kodwa egcineni kosuku kungabi ukuthi ngiyalimala ngigcine ngesinda noma ngibaleke ngesinda kuleso simo leso ngabe lawo maphupho achazana noma uthola ukuthi yimi uqobo engenza leso simo ngiphethe isikhali ngilimaza abantu ukuchitheka igazi kodwa egcineni kosuku ngibe umuntu osindayo kuleso simo noma kwesinye isikhathi kube yilunga lomndeni noma amalungu omndeni alimalayo kuleso sigaba noma kube ingozi yomgwaqo. Izimo ezinjalo bafowethu engifisa ukuthi sijule singene kizo kodwa ngifisa ukuthi ngihlele kahle ngama-topic ukuze sikwazi ukuthi singene sijule kizo. Engikufisayo ke nengikucelayo ukuthi ngicela ningithumelele kuma-comment imibuzo ngizokwazi ukuthi ngiphendule ngiqondise impendulo zami embuzweni enizongibuza yona mayelana namaphupho mawukuthi uke waba nesimo esifana nalezo. Ngifisa ukuthi singene sijule kakhulu ngizochaza bese ngingena embuzweni yeni ekuthenini lokho kuyiphazamisa kanjani impilo yakho noma lokho kunamthelela muni empilweni yakho. Sibonge kakhulu bafowethu ngizocela bafowethu ni like ni share ni subscribe kwi channel bafowethu ukuze nikwazi ukubona wonke ama-video azolandela sichaza kabanzi. Ngisazozama kakhulu ukuthi ngemukele kulabo asebecelele lezinye izinyanga nabanye abantu abafisayo ukuthi bengenelele kulama topic engikhuluma ngawo ukuze nani nizwele noma nizibonele ngezinye izinyanga nezinye izangoma ukuthi eyabo imbono ithini mayelana nalokhu esikhuluma ngakho. Sibonge kakhulu bafowethu emakhaya nisazolika ni share ni subscribe bafowethu ku channel ukuze i-channel ikwazi ukukhula inilethele kakhulu i-content inilethele kakhulu futhi nabantu abazokwazi ukuthi benichazele kangconywana ngendlela enizozizwa ngazo noma enizozwa ngazo emakhaya. Sibonge ke kakhulu bafowethu uDokotela uLusifo okhulumayo bafowethu asike saba sikaxolisi abafuna ukuze sigodlweni abangithinte kwinamba kwi-WhatsApp ku-business WhatsApp 062 472 6622 mawufuna ukubhuka ngikhona eThekwini ngikhona naseGoli ngoba ngiseyindaweni ezimbili ningakhohlwa musu ukuvela ukuthi sengifikile esigodlweni ngithinte uze ukuthi ngikhona noma ngiyatholakala kuleyo ndawo ozobe ungidinga kiyo ngiseGoli ngiseThekwini. Sibonge kakhulu bafowethu.